Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Kule nkulumo yami le ngifuna ukubhebhethekisa noma ukugcwalisa mayelana nomthetho wokubekezela bafowethu ake sibekezeleni okomhlaba kuyadlula kodwa mangabe sesidlulile kulomhlaba lapho siya khona uma ngabe senze kahle uma ngabe sibekezelile silindwe injabulo engapheliyo nokwethaba nokuthokoza okungapheliyo okungunaphakade ngakho-ke Bekezelani bazalwane. Bhekani, umlimi uyalindela isithelo somhlaba esiyigugu, ebekezelela sona size sithole imvula yokuqala neyamuva. Bekezelani nani, niqinise izinhliziyo zenu ngokuba ukufika kweNkosi kusondele. Ningavungamelani bazalwane ukuba ningahlulelwa. Bhekani umahluleli umi ngasemnyango. Misani bazalwane abaprofethi ababekhuluma egameni lenkosi babe yisibonelo sokuhlupheka nokubekezela. Abaprofethi, izithunywa ezazikhuluma egameni likaMvelinqangi, egameni likaMdali, ababe yisibonelo sokuhlupheka nokubekezela ezimpilweni zethu. Bhekani, babusisiwe abakhuthazelayo, nizwile ngokukhathazela nokuhlupheka kukaJobe. Nibonile isiphetho nempetho yenkosi ukuthi inkosi inesihe esikhulu inesihawu. Bekezelani bafowethu. Asibekezeleni ingane zakwethu. Asilikhulumeni iqiniso noma siba libaba. Asilimele iqiniso noma libaba. Basithuke, basisongele, basinyefule, basizingele, benze konke, basishaye, basibulale, benze konke abakuthandayo. Kodwa ngithi bafowethu, bekezelani, sekuseduze phambili. Umnandi balomhlaba abupheli, kuphela mina nawe muntu. Bongani kuNkulunkulu. Bongani kumenzi wenu, bongani kumdali wezinsuku. Nihambe eqinisweni, nikholwe kuye, nibekezele, nihlale niseqinisweni ngaso sonke isikhathi, nizame ngaso sonke isikhathi ukumdumisa zikhathi zonke, nenze izenzo ezinhle ezimjabulisayo zikhathi zonke. Yena uyakuhlala ejabulile ngani, nani nihlale nijabulile ngaye. Kuyofika ilanga lapho eyonimemeza ethi wozani, sondelani nina engijabulile ngani, nina enithandiweyo bami, sondelani ningene kwizulu lami elihle, kwiparadesi yami, kwizulu lami nibone ubuhle obungechazwe nijabule njalo nihlale ngentokozo nihlale ngokwethaba ngoba nenze njani nahlupheka nabekezela bekezelani bafowethu asibekezeleni bafowethu sekuseduze phambili.